Okay, bengifuna ukwazi Dr. Gombo, so le secret society yenu isonto lendlu lihlukene kuphi ku-Satanism ne-Illuminati? Ihlukile kakhulu, ngiye ngizwe leyo Illuminati kuthiwa kubuye kunikelwe ngabantu. Ngapha-ke asinikeli ngabantu, into ethinta umphefumulo womuntu asiyisebenzisi. Ukubulala umuntu asikusebenzi, ukubulala isilwane isilwane kumele usibulale mawuzosidla, not ukuthi ubulale nje ukuthi uyalaya, noma inja uzubona inja awuyibulali. Kuleli sonto lethu kufuna kuhamba isikhathi ubuye uba umuntu ofuyayo inja, ubuye ube umuntu osebenza wenza izinto engamasiko ngembuzi noma ngemvu. Isikhathi esiningi nje into zakho uzenza kanjalo mawenza imisebenzi nje kakhulu emakhaya kuvumelekile. Kukhona ezinye zezinto ekuzodinga ukuthi masihlangana kuleyo thema esihlangana ngazo isonke, kumele uthenge izinto ezithile, kunamarigalia wakhona ambathwayo. Ufuna ube nayo okungeyakho ezobusiswa ngegama lakho ngendlela esiyibusisa ngayo lapho, ukuthi njalo mawuze la ethempelini lethu uyayimbatha ngaleyo ndlela ibhekene nawe. Akekho omunye umuntu ozokwazi ukuthi ayimbathe, awubolekisi ngayo, kuba eyakho straight ngendlela kanjalo. So wonke umuntu ofisa ukujoyina uyayijoyina, kodwa not ongasebenzi ngoba angeke akhone uku-afforda lapha, futhi ziyabiza kakhulu lezi zinto. Ukhuluma nangenja? Hayi nje ukuthi awuyibulali kamambe, kudingeka ukuthi uyifuye ibe khona ekhaya lakho. Kwesinye-ke isigaba leso, kodwa kuso lesi salesonto lethu kuyafuneka ukuthi uma usuyimemba egogodile sesikufuyisa inja-ke kunendlela-ke sikuchazela ngayo ukuthi isizathu esenza zikufuyise le nja yinazi. Angithi sesiyakuthemba ukuthi hayi isithembakele le ndoda, hayi iyaphumelela, iyakhona ukuthi ilalele ibe umuntu wala. Kodwa ukuphumelela kwakho ukuhamba kwesikhathi sewuyakhokha, kodwa ukungena nje esontweni lethu ungena mahhala masikwenzisa lezi zinto. Ngoba khona abanye abantu abasuke abafisa ukuthwala, abanye baningi imali abanayo, abafisa ukulungisa izinto zabo bakhona imali abanayo. Uma usuyimemba-ke la siyakhona ukukwenzela lezo zinto, sibe neyivumelwano ukuthi hayi sizomisa kanje. Siyakuqhuba-ke lapho ukuthi hayi nangu-ke usekhona usibanibani simenzele lonke usiko, kodwa uhamba kwesikhathi sekuzomela usuzokhokha, sesovumelana ukuthi usuzokhokha kanje, kodwa sesikhona esikwenzile, wajoyina waba yimemba la ekhaya. Uma kuthi-ke angisafuni ukuba yiphathe leli sonto leli, this secret church yakho, ngiyakhona ukuthi ngiphume, and uma ngiphuma zonke lezi zinto ebengizithole ngikuleli sonto, kungabe ngisazoqhubeka ngibe nazo okanye sekuphelile nje? Cha, ngenile nje akuphuma. Iba kanjalo, ngenile nje awuphumi, sewuyoze uyiphumela ngokuthi uyishonele nje ukufisa isikhathi sokufa. But manje ngithi siyabona abantu, umuntu athi mina ngangikade ngisebuthakathini, ngangikade ngikwaSathane, ngangikade ngilana, sengiphumile. Kuyenzeka kanjalo, kodwa ngithi mina ngingakuthanda ukukholwa kakhulu lokho ngoba. Ladies and gentlemen, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. Your host, Chef Phatanani Mbatha. Hello everyone, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. My name is Phatanani. I am your chef, darling, not just the chef, but the chef of the nation. And I'm excited to say welcome to season 20. Dr. Gombo, we are here, 6 years and 20 seasons of In Munchies and Thoughts. And of course, I'm not alone. I'm with our own handsome doctor. Indoda engangibheke emehlweni, engangibheke emehlweni ngathi namhlanje ithe ifake ibuko Dr. Gombo. Ke kunjani? Siyaphila njani? Siyaphila, indoda eyithandayo.
indoda eyithandayo le ndawo ngiyabona manje zamanye athi hey hayi yena uhandsome shit dokotela uyaphila Hayi siyaphila ninjani nini? siyaphila nathi it's always good to see you dokotela Hayi. all the way kwadumbe edumbe Edumbe wagaya umuthi. akayimuthi hawu dokotela ngiyabonga ukuthi ufikile futhi bese sikhumbule bekudala singakuboni Kakhulu. Hayi sengikhona impela Jeff ngisuka khona impela le kwagaya umuthi phansi. Endaweni yasedumbe lindelani le. oh wow Hayi sengikhona impela. you know what then let me not take a shine away from you please introduce yourself. Who are you, where you from, especially about what you do, and you're more than welcome to leave your numbers if you want. Munchies and Thoughts is growing every day, Dokotela. So we've got new Munchies every day. Yeah. So please. Ngibingelele kuma Munchies and Thoughts. uDr Gombo okhulumayo usendaweni yaseDumbe eNatal bathi kuwagaya umuthi. uDr Gombe ubhizi ngokwelapha kwesintu. Umsebenzi wakhe nje okuningi nje ukuthinta isintu uyakhona ukwenza okunye akakhona ukwenza. Sekukhona okunye esesinako ukuseceleni ngathini okucishe kufane naloko abathi ama-secret society kodwa ke nje ya okuningi nje sila ekulapheni nakulo-ke leli sonto ngizosho kanjalo ukuthi isonto. Ngitholakala eDumbe 076 834 9041. Siyabonga. Wow, I'm interested to know more about the secret society nesonto. But anyway, usichazile ukuthi ungubani ubuyaphi, and of course you all know Dr. Gombo. Dr. Gombo is a Manchi, a regular here. Actually, he is a resident like Manchis and Thoughts. And Dr. Gombo, I want to say to you, ngiyabonga kakhulu ukuthi every time mangicela ukuthi uze uzohlala nathi nama Manchis asibhekele emakhaya uvele uze Dr. Gombo. I know eDumbe it's far, but you always make time for me and the Manchis ukubonisa nje uthando lwakho. Ya ngiyabona impela bakuthanda kakhulu, ngiyabona impela nama-comment kodwa bayakhala nje ngakuthi hey lento dalenda ayifuni ukusibheka namhlanje leyibuko. But anyway, thank you Dr. Gombo. My Manchis, I'm excited to give you guys my second offering, my second book. It ends in purpose. Your support will be highly appreciated. This book is Standard Trend 360, which is 600 for delivery because we deliver around the country. So your support will be highly appreciated, guys. And please, you wanna read what is in here. And I wanna say thank you so much for your support. On my own. Now, but I wanna say thank you so much. A best-selling book. Let's do the same thing here. Dr. Gombo, uqeda ukukhuluma nge-secret society ngiyengizwe vele kuthiwa nama-society amaningi. Kwenzakalani? What is it? Kushuthi i-secret society ngathi ifana nesonto kimi le ekungeyethu ifana nesonto ngoba izinto eziningi ngokukamoya ukusetshenzwa ngakho kukamoya kube nendlela ethile yokuthi ukhona ukujoyina ube member yakuyo le eyethu esungulwe yithi hayi lana abaye bawaveze ikuthiwa kwaphesheya kodwa nje lena eyethu sisebenza ngezinto zase-Afrika kakhulu kodwa okuthinta imimoya impumelelo yani kodwa emihle ikanjalo Imimoya Dr. Gombo uma uthi eyase-Afrika and eyenu kanti how many are you guys? Khona asibaningi ngoba shuthi ngathi i-founder yayo uyu Dr. Gombo inelinye igama le secret society kodwa engeke ngikhona ukulibiza. Yes, umuntu ojoyinile khona uyolaziyo ngoba sesifuna sivikele nabantu ukuthi ngabonakala omunye mhlambe usebonala egqoke noma i-t-shirt ethile sebayayibona ukuthi hawu usibani ngoba ephumelela ingoba ejoyine lapha. So ukusebenza kwayo ngizosho ukuthi sibaningi ngoba nama-member ngiyawafaka nje ukuthi hayi sisonke sibambisene. Angisho ukuthi yimi kuphela engiyisungulile, siyisungulile ngoba bakhona sebekhona abaphakathi abayijoyinile izinto zabo ey'ngathi zithe ukuphakama kancane. So leli sonto lena i-Secret Church li-based kuphi?
Okwamanje sise eDumbe. Ikhona indawo entsha engisanda kuyithola uma uphuma eDumbe ubheke eFrayed. Kodwa nje singasho ukuthi lisesedumbe okwamanje ngoba vele kuseduze neDumbe la libhizi khona leli sonto. So ama-member alo mhlawumbe ukuthi ngila ePitori kumele ngiye eDumbe, ngabe nezikhathi enhlangana ngazo kuleli sonto lenu eliyimfihlo and uma ukuthi mhlawumbe ngiyafisa ukwazi ngalo umbukeli, mhlawumbe nginomubukeli usekhaya ongafisa ukwazi ngaleli sonto ukuthi okay ngizwile ukuthi basisedumbe, uma ngifuna ukuba yimember yalo yini kahle kahle edingakalayo kimi and kumele ngibe kuphi and kuhlangana nini kanjani nama-benefits akhona? Yes. Uma ufisa ukuba yimember lapho mhlawumbe ula vele koJozi Pitori, bakhona abanye abakuThekwini, Eastern Cape abangama-member. Kuba nezikhathi zokuthi-ke mhlawumbe emva kwesikhathi esingaka noma ngethemu siye sihlangane nalabo abasekudeni ngethemu, sibeke nje ithemu ukuthi one nisekudeni ufuna nisondele ngethemu kuzokwenziwa izinto ezenzakalayo. Usiko lolo kumele lwenziwe lwakhona esontweni leli. Bakhona ukuthi-ke izinto zabo zithi ukunyakaza kakhulu. Ngoba ngithi ithinta i-Afrika lento leli sonto lethu. Liyafana namanye amabandla kuwukuthi lithe ukutshontsha kancane kulezi ezasemoyeni ey'hamba emoyeni ey'dumile ngeke ngikwazi ukuyimenshina amagama. Yes. So lapho mase senza nathi sibuka ngendlela yethu ukuthi abantu bayafuna ukujoyina lama-secret society ngoba bayafisa abanye ukungena, abanalo ulwazi, abanye basikenywa iy'mali, basho kanjalo ukuthi bake basikenywa bethi bayajoyina. So sathi ake senze yethu nathi esizoyenza ibe negama elithile. So kuphelele konke inelogo yethu ebrandwe ngendlela ethile enama-meanings athile. Ngelinye ilanga ngiyoke ngiyiveze ngelinye ilanga ukuthi hayi nayi ichaza ukuthi la, ichaza ukuthi la ayibulali abantu. Okay, bengifuna ukwazi Dr. Kombo, so le secret society yenu isonto lendelu lihlukene kuphi ku-Satanism ne-Illuminati? Ihlukile kakhulu. Ngiye ngizwe leyo Illuminati kuthiwa kubuye kunikelwe ngabantu. Ngapha-ke asinikeli ngabantu, into ethinta umphefumulo womuntu asiyisebenzisi. Ukubulala umuntu asikusebenzi. Ukubulala isilwane isilwane kumele usibulale uma uzosidla, not ukuthi ubulale nje ukuthi uyalaya. Noma inja uzubona inja awuyibulali. Kuleli sonto lethu kufuna kuhamba isikhathi ubuye uba umuntu ofuyayo inja, ubuye ube umuntu osebenza wenza izinto engamasiko ngembuzi noma ngemvu. Isikhathi esiningi nje into zakho uzenza kanjalo uma wenza imisebenzi nje kakhulu emakhaya kuvumelekile. So leli bandla leli ama-benefits wakhona ayatholakala. Ama-benefits izinto zakhona, if ujoyinile khona waba yimember uyakhona ukuthi izinto zakho zithi ukukhanya zikhambele kahle step by step. Kunama-levels nakhona ukuthi la usesekulevel ethile, la kukhona izinto ongakhona ukuthi sikutshele zona. Kuhamba isikhathi ugcina ube umuntu, ube yimember esiyibonayo ukuthi hayi isithe ukuba mkantshubomvu. Ama-meetings yawa-athenda ngendlela efanele uma kumele si-athende. Usesiyakhona ukuthi sikusondeze kwenye level ahlukene ngamagama namagama akhona. So laba asebejoyinile kuwo bayayazi ngoba abanye basesekulevel yesibili. Abangene ngonyaka ophelile base-Eastern Cape nabase-Limpopo. So yibo kakhulu-ke laba abajoyina lapho. Kunama-forms wakhona-ke sesithe ukuthi u-upgrade kancane kuma-systems esikhona. So i-internet sikhona, ngeke ngiyisho kodwa ukuthi ithini lokungani iwebsite yakhona, kodwa sikhona. And then ama-forms akhona ayatholakala. Umuntu ofuna ukujoyina simthumelele ajoyine agcwalise bese kufika isikhathi sokuthi-ke abuye-ke azo-athenda nathi masibona ukuthi userious ngempela. Okay Dr. Kombo, ngicela ukubuza something. Uma ukuthi
manje you can't give us the name and the website. Yes. Okay, fine, fair enough. Dr. Gombo, what Yes. if umuntu kunabantu abasilela ngaphandle? Mm. Uyabona manje bayakubukela la ukhuluma ngayo, of course bazofuna ukwazi, then umuntu azothi ufuna ukujoyina bese nimsendela iwebsite nama-forms and everything bese engajoyini useyahamba ehlala kuma-podcast sekakhuluma ngalo leli sonto leli, kwenzakalani kumuntu onjalo? Hey, besingakabi-ke nayo into Mara uyayibona into engishoyo? Yes. Because lately Dr. Gombo kunama-podcast umuntu engangifonela athi chef ngikuzwile ukhuluma no-Dr. Gombo ngesonto lakhe kanje kanje nje and azange afune ukuthi alidalule eshowini, mina ngingeza ngizodalula or aye kwenye podcast baningi ama-podcast Dr. Gombo i-situation enjalo, because that's risky. You know, when I do things or when people doing things, I always say ukuthi look at these things ukuthi risk and opportunities. kunjalo nakuloko okukanjalo chef angeke sibe nenkinga kakhulu ngoba into engiyivikelayo noma siyivikelayo ukuthi kungabonakala umuntu ngibekise njengawo ama-artist akhona esinawo kuleli bandla noma ngithi nje ku-entertainment ngingabhekisi bakhona esinabo, so kusuke sivikela lokho kahle kahle. Mina ngiyathanda ukuvikela isithunzi somuntu ukuthi kungabonakali mhlambe esefake noma iy'nekilisi ey'thile noma iringi ethile yabo sebeyayibuka ukuthi lo ngoba ephumelela kanje yileli yabandla lona, asinankinga nalo ukuthi mhlawumbe bagcine bekutholile ngoba kuzogcina kuvelile kuwukuthi angikakathandi kwamanje ngoba ngisabona ukuthi abakabi baningi kakhulu abantu ababhizi ngalo sebejoyinile. So ukuhamba kwesikhathi noma ngonyaka ozayo sengingakuveza, kodwa nje ngapha ngakuwe ngizokuvezela nje ukuthi hayi nali isonto kanje, ama-website akhona nankathi so kodwa kubabukeli. We're not yet ready. Yes. Okay, Dr. Gombo, before we proceed on this layers, Yes. so amasonto maningi, my manches. So umuntu onjani okumele joyine, umuntu osuke mhlambe ofuna ukwenza ububi, because nabantu abathakatha uDr. Gombo nawo uthakathi. So ngabe umuntu ofuna ukwenza ubuthakathi, ngabe umuntu ofuna umcebo, umuntu onjani okumele ajoyine, and uma ujoyina la kulesonto leli kudingeka ini? Cha, esontweni kuvumele wonke umuntu nje ukuthi angajoyina ofisa impilo yakhe ukuthi ithi ukushintsha. Okuyilokungana, okuyibhizinisi, osebenzayo. Kodwa-ke kungabe umuntu ohleli ngoba kukhona ezinye zezinto ekuzodinga ukuthi masihlangana kuleyo thema esihlangana ngayo sisonke kumele uthenge izinto ey'thile, kunama-regalia wakhona ambathwayo. Ufuna ube nayo okungeyakho ezobusiswa ngegama lakho ngendlela esiyibusisa ngayo lapho, ukuthi njalo uma uze la ethempelini lethu uyayimbatha ngaleyo ndlela ibhekene nawe. Akekho omunye umuntu ozokwazi ukuthi ayimbathe, awubolekisi ngayo, kuba eyakho straight ngendlela kanjalo. So wonke umuntu ofisa ukujoyina uyayijoyina, kodwa not ongasebenzi ngoba angeke akhone uku-afforda lapha, futhi ziyabiza kakhulu lezi zinto. Kodwa-ke angeke ngisho ukuthi ongasebenzi, ngizothi o-affordayo ngoba bakhona abangasebenzi abakhona uku-afforda ukuthi hhayi ngalithenga ijazi elisomi ngikwenza ukuthi uma kwenziwa ama-rituals usiko elithile sisonke sihlangene, uyakwazi ukuthenga izinto zakhona sizenze la aphumelele. Ukujoyina ngabe imali or kumahhala? Kumahhala. Then bese kuba izinto-ke esuke lapha esontweni okumele uzenze. Kuba kanjalo impela. But Dr. Gombo, uthe ama-ritual akhona la esontweni lakho, cause isonto lakho izinto ezi-involve amasiko, and then kubulawa imbuzi, iskabu, which is imvu. Ukhulume nangenja. Hayi nje ukuthi awuyibulali kamhambe, kudinga ukuthi uyifuye ibe khona ekhaya lakho. Kwesinye isigaba leso, kodwa kuso lesi salisonto lethu kuyafuna ukuthi uma usuyimemba egogodile sesikufuyisa inja-ke kunendlela-ke sikuchazela ngayo ukuthi isizathu esenza zikufuyise le nja inazi. Angithi sesiyakuthemba ukuthi hayi
isithembakele le ndoda hayi iyaphumelela, iyakhona ukuthi ilalele ibe umuntu wala. Kodwa ukuphumelela kwakho ukuhamba kwesikhathi sewuyakhokha. Kodwa ukungena nje esontweni lethu ungena mahhala. Mase wenzisa lezi zinto. Ngoba bakhona abanye abantu abasuke abafisa ukuthwala abanye baningi imali abanayo. Abafisa ukulungisa izinto zabo bakhona imali abanayo. Uma usuyimember-ke la, siyakhona ukukwenzela lezo zinto. Sibe neyivumelwano ukuthi hayi sizomisa kanje. Siyakuqhuba-ke lapho ukuthi hayi nangu-ke usekhona usibanibani simenzele lonke usiko. Kodwa uhamba kwesikhathi sekuzomela usuzokhokha sesovumelana ukuthi usuzokhokha kanje. Kodwa sesikhona esikwenzile wajoyina waba yimember yala ekhaya. Konke nje usiko sakwenzela. Ngesikhathi esikudinga ngaso siyakuthola. Nawe futhi kuhamba iy'khathi kube khona iy'khathi ukuthi ebusuku nawe ngokukamoya khona izinto obuya futhi uyibone. Athi umuntu bengiphupha mhlawumbe ngisesontweni ngi-attend i-meeting kanje nje. Kuyenzeka nesimo esikanjalo ngoba ngisho ukuthi isonto lethu lisebenza ngokukamoya kakhulu. So nje akufuni bese usuba naloko ukuthi ngiphupha abantu engingabazi ngelinye ilanga uzobafica la ekhaya. Oh, labantu baphuphile. Hawu Dr. Gombo. Kuba kanjalo. Uma usuzo-attenda ngelinye lamalanga kungenzeka ukuthi lo wambono kungenzeka umbone kuhamba kwesikhathi ngoba okwamanje sabafihla nje ku-attendwa ngey'ndlela ey'hlukene. Ikhona-ke indlela engiyisebenzisayo zokuthi bangabonani futhi. Bangabonani ba-attende kodwa bela ngabekisa ukuthi njengala endlini ukuthi bakhona la endlini kodwa-ke anibabonani ngeke nize nibonane ngoba ikhandlela lethu njengoba livutha leli likhanyela le indlu yethu yonke imnyama. Uma u-attend uzongena ngale omunye angene ngapha. Okay, so zihlukene kawu lezi zinto zenu lamasontweni lamathempelweni. Kunjalo mfana. Khona elikhanyayo khona elingakhanyi. No, kukhanya ikhandlela nje njengoba silapha. Yeah. Ngibekise nje ngokuthi likhanyela la. Angithi malikhanyela la nina ningapha ngeke nibonane. Ukukhanya kulapha nibonani noma nihleli kanje. Uyabona ukuthi umuntu niyaxoxa kodwa anibonani. Kwenziwe ebusuku kuphela. Kuhlanganwe ebusuku. Hayi mina kwenziwe. Yami nje sayikhululekela sibe busy ngokunye okwasendumbeni. Ngey'khathi-ke lezi kumele kufike kube khona i-meeting noma lokho ku-attenda. Uzofika kahle noma ungafika manje uzolinda kuze kushaye iy'khathi ey'thile zasebusuku bese-ke sesisondela nezinto ukuthi hhayi ubani ukhala ngani babeke-ke iy'nkinga zabo. Hhayi kimi khona la bey'beka khona ukuthi hhayi siyabika-ke la sicela ukuthi izinto zibe kanje kanjena. Kuba kahle. So lenja lena ngoba uthi inja ezinye zezinto ezenziwayo esonto leli ukuthi ufuye inja kodwa uyatshela ukuthi lenja yenza basically kumele ube usugogodile usulandele everything sisithemba. Uhlobo olunjani lwenja okumele ulifuye? Hayi inja nje oyithola khona la. Mina phela ngina inja siyazi le mhlophe. Ngiyayibona le. Akubizwana yawa. Hayi-ke lo amhlobo inja nje injengezasemakhaya kanjalo nje lezi kuthiwa bayibiza ngani lezi ey'khonkothayo kodwa hhayi lezi ezokuzingela. Le vele yasekhonkothana uma ibona umuntu ebusuku lezi ey'fuywayo. Ukuthi-ke akusiyo inja ephelele kodwa nje sesixoxa uma usubona ukuthi usukhona ukuthi hhayi nayi inja yakho usuzokwenza kanje. Funa le nje. Kodwa kusuke kungasiyo inja ephelele. Kusuke kungasiyo inja ephelele kuwukuthi kusuke sekukhona okuthile osekuediwe kwafakwa nakule nje. Ngamanye amazwi nje okudingisa kudalula kahle uma umuntu vele segogode kakhulu ukuthi hhayi le nje kanje simkhulumise ukuthi hhayi mhlawumbe useno-3 years 2 years sesiyamnika ukuthi hhayi naku inja kumele uyifuye kanje. Ngamanye amazwi ezinye izinja esiyibona kwamanye amakhaya futhi kuyenzeka kungabi yizo izinja zempela. Thina sibona ngathi kufuye izinja kanti kunento ecishe ibe kanje efana nayo. So lenja le Dr. Gombo ngiza imini ngihamba ngiyoyifuna or ngizoyinikeza abaphathi besonto. Uzoyithola kithi nje sokuthengela thina wena uma ufika sesikwenzela konke ukuthi hayi nangu ubhobho wakho-ke la.
uzomfuya umthengele idla kona lokudliwa izinja nje. Uma kufika isikhathi ukuthi ubhoko uyafa kwenzakalani? Hayi Because uchazile ukuthi lo bhoko asiyo inja, kunezinye izinto ezikuyo kule. So uma kufika isikhathi sokuthi uyafa kwenzakalani ngalezi zinto ebeyifakiwe kuyena? lapha ke mase sekuthiwa uyafa ukuthi akukenzeki vele kwamanje. Kodwa mase kwenzeka esefa lo bhoko kusuke sekufuna futhi wena kube khona ezinye zezinto oqhubekela phambili kuzo. Ngoba ngisho nje ukuthi kunama levels la nempumelelo iba kanjalo, iba kancane kancane kancane. Mawusuyibona ukuthi mhlambe senginalo imiliyoni sengiyabekisa ukuthi usungena kwesinye isigaba awusekho kulesi salaba baphansi abasasokola abasazama ukuthi kuphumeleleke kubona. Wena usuphumelele usufakwa kwelinye iside. Njengoba ngisho nje ukuthi ababonani abantu nabafundisi nenyanga bayakhona ukuzivakashela, kakhulukazi abafundisi yibo abangikhonze kakhulu abasebenzisa wona amandla esonto ukuthi benze izinto zabo. So ziyenzeka bayakhona ukuzenza futhi bese emva kwalokho ababonani futhi, ngoba angisho ukuthi umuntu ngiyamvikela ukuthi angabonwa. Khona babonayo abaphuma ngisho emaphepheni abakhishwa kuma-TV kuxoxwa ngabo, akufuni bese uzukuveza ukuthi hawu yazi uba isidima somuntu Dr. Gombo kumele sivikeleke. Wow. My matches, I hope you are still enjoying. You know me, I'm always shocked, guys. Niyazi. But anyway, Matches and Thoughts, it's all about learning and informing. It's up to you. As I always say, take what works for you, run with it. If it doesn't work for you, you are more than welcome to save it and leave it. And of course, don't forget to order my book. And yeah, these ones are Dr. Gombo. Anyway, Dr. Gombo, if you're allowed to explain to me, uqeda ukuthi bengibuza ngenja ngoba uchaza inja, wachaza nemvu nembuzi. Why specifically imbuzi nemvu kuleli sonto? Why? Actually ngandlela lezi zinto lezi izona izilwane khona ukuthi mawuyisebenzisa noma thiwa uyasibulala awusibulaleli nje ubumnandi njengembuzi. Imbuzi awusibulala xa uyibulalela ukuthi ngaleli imbuzi nje ngifuna ukuyoyidla. Uyibulala kunesizathu imbuzi, kakhulukazi emakhaya makwenza umsebenzi bazoyibona nabo lento ukuthi imbuzi kahle kahle kusetshenziswa umoya wayo nezinto ezithileke ezikhishwa ngaphakathi kuyo mase isizosihlatshwa. Ingakho bese ifakwa kuthiwe kwenza umsebenzi kabani kasibani owashona. Isebenza nje kanjalo imbuzi, ifast ngale ndlela exakile. Ngoba uma usebenzisa umoya wembuzi noma ngithi mawusebenzisa imbuzi, izinto eziningi ezithinta inhlahla ziyakhona ukuthi zisebenziseke, zisondele, kukhanye, ziyakhona ukuthi kukhanyiseke kusetshenziswa zona imbuzi. So nemvu iyathwalisa, yenza izinto eziningi ezidinga ukukhanya okuphamisa izinhlanhla. So yikho ke kukhetheka lezilwane zombili ukuthi imbuzi, imvu, kuba nesigaba ukuthi vele mawusaqala uzoqala ngemvu, kuye masuphinde kwesibili sekuyimbuzi. Sewumile ke embuzini sekuhamba isikhathi ke la sigcina kona usunikezeka ukuthi hayi nanga ubhoko wakho, kuhamba umfuyo ekhaya kodwa uzodla nje ukudla nje okudliwayo. Mamphakela isikhokho uyamphakela, mamphakela lo okuthengwayo uyamthengela uyadla. Umehluko ukuthi ke ubhoko segangiwe ngokuthile, akusesuye ubhoko nje kuphela. Yazi siphila emhlabeni ohlabayo. Yazi siphila emhlabeni ohlabayo. And yonke into you never know, yazi sihlala nabantu and sibona izinto but kuningi kakhulu impela ngona. Ikanjalo impela nje. So okay, now okay, I get you. Uma kuthi ke angisafuni ukuba iphathele lesonto leli, this secret church yakho.
ngiyakhona ukuthi ngiphume. And uma ngiphuma zonke lezi zinto ebengizithole ngikuleli sonto kungabe ngisazoqhubeka ngibe nazo okanye sekuphelile nje. Cha, ngenile nje akuphuma. Iba kanjalo ngenile nje awuphumi sewuyoze uyiphumela ngokuthi uyishonele nje ukufisa isikhathi sokufa. But manje ngithi siyabona abantu umuntu athi mina ngangikade ngisebuthakathini, ngangikade ngikwasathane, ngangikade ngilana sengiphumile. Kuyenzeka kanjalo kodwa ngithi mina ngingakuthandi ukukholwa kakhulu lokho ngoba izinto ezimbi mawade uzenza ezinye akufuni bese uyayikhuluma, ezinye ufuna ugcina ufa nazo. Ngoba uma usuyikhuluma ezinye uyabona ukuthi ingagcina zikudonsela amazinga abushelelezi. Ngoba ngibekise nje laba bathi bebewisa iy'moto abakwaSathane. Mase sekufika isikhathi ekhuluma echaza ukuthi ingozi ethile eyenziwa yimi. Kunomakhelwane wakhe lapha owashona kuleyo ngozi. Mase bethi abasekhaya hawu kanti le ngozi yayenziwe yilo kahle sewuyaqala uyazondeka bazofuna ukwenza i-revenge abasekhaya. Nami ngeke ngithule umuntu wakithi sekutholakala ukuthi wafa kungenxa kananga usibani. Iba kanjalo. But nami ngizibuza imibuzo, I don't know, the Manchis will agree with me. Ukuthi as you are saying ukuthi kule sonto lakho leli kunemigomo nemibandela elandelwayo, and of course kunezinye izinto ngeke uzidalule manje la, but of course when times goes on uzozidalula. So ngizibuza ukuthi okay, wena umukade ujoyine le whatever uyijoyinile kanti bekunganambandela and wena manje sewuyakhona ukukhuluma ngayo kuma podcast and what, then bese ngizibuza ukuthi kusho ukuthi lezi zinto zingamanga kahle kudlalwa ngathi. Kungabuye kube kanjalo umuntu athi ube lapho kanti uqamba amanga wezwa kushiwo usekhuluma into naye ayizwa ngabanye useyenze yakhe ukuthi hawu ngezwe kuthiwa kwaSathane kwenze ukuthi nokuthi. Ngoba into ebucayi kanjena ngeke usuke uyikhuluma uyiveze wena ukuthi la vele bengenza into wrong, uthembeni awusiyinyanga ayikho into mhlawumbe esingamhlambayo uthi uyithembile ukuthi ngeke bamenzele lutho ngoba enomuthi o-strong. So kanjalo nje ngeke ngayikholwa nami lezo ukuthi lezi zinto ziba nezimfihlo lezi zala masonto kanje. If usuphumile kwenzekile mhlawumbe wa decide kwenzeka ukuthi uyaphuma vele kufuna ufe nayo leyo mfihlo ukuthi vele la ngenza ukuthi nokuthi sekungokwakho usuyofa nakho nje kungazi umuntu. Then I ask myself a question. Then now, can I still go to the normal church once I join this secret church yakho? Kakhulu ayiyela nje sontweni akubi nankinga. Akekho futhi ozovuka umoya kubamba athi lo wenza ukuthi ebusuku. Akekho. Uzoyiyela nje uyisontele ngoba ngisho nje ukuthi nomfundisi uyakhona ukuthi aphinde ayophilisa abanye eceleni abazalwane. Then my second question, who is God? Do we have God? Hayi kuloko ngathi mina uNkulunkulu kwelami side ngokubuka kwami ngiyazwa vele bathi ukhona uNkulunkulu. Ngiyangizwa ngibaphikisa ngoba nasekhaya sikhule kanjalo ukuthi kuthiwa hayi uNkulunkulu uzokujezisa uma wenza ukuthi. Kodwa manje bese uyibuza la ukuthi uNkulunkulu hayi afike ngokujezisa kuphela. Angafiki ngokuthi akukhanyisele wena kwenzeka izinto lezo oyifisa. Akekho umuntu ofisa ukuhlupheka. Bani bathatha ama-shortcuts ngoba bayabona ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu indaba yakhe ayibasizi ngalutho bona. Bayathandaza kuphela. Yingakho isikhathi esiningi mawuthi uyanotice lo mzalwane lo othandaza kakhulu othenjiwe esontweni isimo sakhe sempilo siyabheda uyahlupheka. Akwenzeki lo muntu okuthi uthenjiwe kakhulu esontweni hayi uyafasta wenzani imithetho yesonto yonke wayigcina naye umthole nezimoto nemizi emihle uyayisokolela uthola imali ayonikela umfundisi ubuye enyangeni lapho uyothatha into yomnikelo.
ukhishiswa yilento naye emnikelo uhola 4,000 akhiphe 1.5 awuse umfundisi ancamele ukulala engadlile ekhaya. Umfundisi usebenzisa izinto zakhe akathandazi ngoNkulunkulu kodwa kubantu uzothandaza athi uNkulunkulu kukanje kanje, uNkulunkulu uzonisiza and nizophumelela bazalwane. Bavuma abazalwane bajabula. Ntambama uye enyangeni umfundisi. Asazi-ke la. My munchies, I hope you are getting this because I'm shocked. Anyway, I'm always shocked about Manchester thoughts. Some guests, they will shock me. Yeah, he was telling me about his secret church, secret society, and how to join. And if you want to join, here is the leader here with me, Dr. Combo. Dr. Combo, anyway, let's move on now. Unless you've got anything you want to say in closing about this church of yours and everything. Hayi cha ngicabanga kuphelele nje kimi ku-right. They know your number. Yeah. Or you want to give them again. Hayi bazoyithola ngoba sengiyibizile They know your number. Okay, now ukhulume ngabafundisi ukuthi baya enyangeni. I want to understand now. Kungabe ezinye inyanga ziyaya, like have you ever experienced inyanga iza kwena izofuna usizo kulezi zinto zokulapha uzokuphilisa or nje whatever. Can you please educate me on that one? If you ever experience such. Cha kulokho kuyenzeka Jeff, kuyenzeka. Izinyanga zikhona ezinye mina engikhonayo ukuthi ngiyihlephulele okuthile nami ngisuke nginakho. Ingobani abanye abakhona ukuhamba kulamazwe la esigcina sifika kuwo. So mayebuya umuntu alikhulume iqiniso bakhona abalikhulumayo nje ukuthi nginomuntu ofuna into eso. Singamsiza kanjani? Mina nginika wena umuthi. Ngithi hamba umenzele kanje kanje. Akufuni futhi mase ngikunikile sengihambe ngikhuluma ukuthi ngane ubani futhi akazi lutho. Mina ngiright nje ngidlala ngikhona ukuthi wena mawufuna into ngiyakutshela ukuthi uzokunika imali engaka. Hamba umenzele lo muntu kanje. Bakubongeke ngendlela bakubonga ngayo. Angisangeni lapho mawukhokhe nje le mali engiyifunayo kuphela. Kuyenzeka so kufuna kube phakathi kwami naye ukuthi kuphelela kimi lapho mangimnika nginakho. Uye-ke osengayikhulumela ukuthi usibani bani wangisiza ngigulelwa umuntu kanje wanginika umuthi. Hayi mina ukuthi kuphume kowami umlomo. Okwami ukuvala umlomo nje. Ngenze lokho abakucelayo. Okay, fine, I get it. Ngifuna ukwazi la, of course uzokhona ukuthi uphile lo muntu ngoba wena uvela uyahlala usho ukuthi uyayisebenza. Unembeza unawo? Hayi ukhona Jeff unembeza nginawo kakhulu. Hayi into eyenza Jeff ngiyawubona lo mbuzo wakho. Uyawubona lo mbuzo ne? Because bese ngifuna ukuthi ngichaze but ngiqhubeka ya. Cha unembeza nginawo kakhulu ukuthi into ebuye ziningi izinto ezenza umuntu agcine eshintsheka. Ezinye-ke uyazama ukuyigodla zingadluliseki ezinye bese usugcina usuthi khona umuntu nje onokukusukela nje umbone ukuthi lo muntu bathe wemziba akunaki impela. Ngabo kuze kunelimit ukuthi umuntu mayekudelela ufuna ahamba afike la. Azayeqe-ke leyo nto umuntu nawe usuyabona ukuthi hayi angim-attende ke lo muntu lo. Usum-attenda ngendlela yakho yasebusuku lo muntu lo. Sekuba into ebuhlungu-ke kubo sekwenzeka okuthile mhlawumbe omunye agcine edlula noma omunye kwenzeka inkinga. Nginawo impela unembeza nje kakhulu. Kodwa umuntu owenza ukuthi ushintshe ugcina unembeza ungasekho. Hayi cha impela ngicina impela ngim-attenda mangibona ukuthi hayi sekufike la nami ngingathandi khona. Ngeke phela ulokhu uthula lokuba nje umuntu uyaziba. Okay. Ngiyengizothola nekhwama esimhlophe nesimnyama. Your thoughts. Kubaleke ngani ukuthi inyanga or umuzi ube nesikhwama esimnyama? Kanjalo. Maybe you can start by explaining ukuthi yini isikhwama esimnyama. Then you can just answer my question. Hayi akuhluphi. Isikhwama esimnyama ile igwama lezi ezenza okubi singabekisa ngazo lezi ezokubulala ezokuphindisela izinto kubantu kanjalo mhlambe khona umuntu onenkinga uyaphindisela
esobumnyama lezo sikhwama. Kube khona ezokumhlophe lezi ezokusebenzisa lamakhambi nje lawo okukhanyisa izinto kubantu ukuthi hayi ufisa ukuthi izinto zakhe zihambe kahle, not ngokusebenzisa iy'lwane, not ngokusebenzisa amafutha athile. Yilezo zinto zisebenza nje ingxaba, igxolo, icembe, ngokwami ukwazi kulezi ezimhlophe. Masufaka iy'lwane, amafutha ey'lwane, amathambo, sekunesimnyama-ke lezo. So lezi esimnyama kubalulekile ukuthi ekhaya sibe khona. Kanjani? Ngoba ikhaya nekhaya kusukela kudala vele belinazo ley'khwama. Kuwukuthi-ke bebengahambi bememezela. Mayesukele ubaba walapha wafaka izulu ngapha naye aliphindisele enze ngendlela le. Kube yi-lightning yonke indawo. Bekuba kanjalo impela. So zibalulekile lezo y'khwama lezo ezobumnyama ukuthi ekhaya fanele zibe khona. Ngithi nje njengoba zikhona zibaluleke ngale ndlela, inomsebenzi wazo eyiwenzayo ukuhamba kwesikhathi. Uma uthi kubalulekile ukuthi ley'khwama zobumnyama ekhaya zibe khona, uzithathaphi? Like makuthi ngiyasifuna mina lesikhwama manje ukuthi ngifuna sibe khona la kwami, kuze nje uma bengisukela ngibashaye nge-lightning ngokushesha okukhulu. Where do you get that? Iy'khwama zobumnyama zitholakala ngokuhlukana. Kuyenzeka kube wuwe, ngibekise nje njengalaba abalaphayo. Umelaphi uma ukuthi kunomkhulu mhlawumbe ofuna isikhwama esithile, kumele afike kuwe ngokombono wasebusuku ukuthi mhlawumbe uyiphuphe wena wenza leyo nto, ukhanda lowo muthi nomkhulu, noma mhlawumbe umphuphe ekuthume ethi hamba ungiyele wabani ungilandele isikhwama sami lapho. Lezo khwama zekufuna uhambe wena ufune umuntu okwazi ukuhlola ojulayo azokuchazela ukuthi kuthiwa la kumele wenze ukuthi uye kwabani. Angathi woza kimi ngizokwenzela, funa uye la bemkhomba khona umuntu. Bese futhi kuyenzeka futhi ufune wena ukuthi ube nazo ley'khwama, wena uyifunela ngokwakho yourself. Usuzohamba ukuthi hhayi ngiye ngizwe kuthiwa kunenyanga ewubani ekhanda into eyokubumnyama kanje, noma ekhanda izulu, noma ekhanda umuthi wokubulala, noma wokumosha. Sewuyiyela wena uyoyitholela lezo khwama, usubuya nazo. Futhi-ke kufanele ukuthi uyibike ngendlela ethile, ziba nosiko oluhlukene-ke nazo ukuthi uyakubika lokhu kanje, okunye ukubika ngenye indlela. Kodwa-ke kube okwasekhaya okwakho. Uma uyixabanele nomuntu othile sewungakwenza nje, kodwa kufuna ukuthi ukubekezela kancane. Ungaveli akusukele umuntu usuthatha le nto uyashaya. Funa ubekezele ngoba ngisho ukuthi funa kube nelimithi yokuthi umuntu angakujwayeli kabi kuze kweqe. So khona iy'khwama zobumnyama oyiboniswayo, kube khona lezi ohamba uyoyifunela wena nje yourself. Kuba kanjalo impela. Umehluko wazo kuba kuphi-ke? Lesi engisibonisiwe nalesi engihambe ngawusithenga mina. Cha, awukho umehluko ngowazenza le nto le eyokubheda vele eyobumnyama zonke. Wow. I hope you are still enjoying this because wow. Okay, I'm moving. Anything you want to add on the sikhwama sobumnyama? Cha. Okay. Dr. Kombo, fine. Ngikhuluma ukuthi isikhwama sobumnyama and then ngiyahamba ngiyasifuna uma ngasiboniswanga ngoba ngifuna nje uma bengigela ngibashaye ngakho. So but manje ke ngifuna ukwazi lana ngabe uma ngizophindisela ngokuphi wena bebe ungishaye ngezulu or ungenzele something embi bese mina ngiyaphindisela ngokubi, kungabe mina nawe swabili sesingabathakathi o mhlambe mina bengizivikela? Cha, wena ubani umthakathi between us? Umthakathi lo oshaya wena, ngoba usebenzisa igama lapho uthi kusibanibani wasibanibani. Makwenzeka ukuthi wena mawusuya esigangeni awuthakathi yize usebenzisa izinto ezimbi, wanako ukuphindisela izinto ezimbi, kodwa wena usathakathi ukuthi wena owenza ukuthi kimi mina sibanibani wasibanibani. Akubuyele kuye kumenza ukuthi noma afe noma agule noma kanjani ngendlela ozobe uchazelwe ngayo. Sekubuyela kuye kwenza leyo nto.
wena ungena indawo mawuthi uyafa lo muntu kuwo babeka intambo bacupha umzimba kuwe ngeke ukuthinte ngoba wena umbulalanga uyo bethu ubulala wena. So leyo ntambo isengaphenduka ishaya ebaleni futhi kubo laba bathi bayacupha ngoba besola ukuthi wena waxabana nalo nathembisana izulu nomhlaba kwase yena esezoshaya wena waphindiselwa wathola umuntu ozophindisela into straight kwamshaya wafa. Baningi abafa ngaleyo ndlela bese kukhonjwa abantu ukuthi uyathakatha ebeyivikela. Mawuthakatha ubiza igama lomuntu, mawuyivikela awumbizi umuntu, awulibizi, uyikhulumela ngokwakho ukuthi owenza ukuthi kimi kuya kwenzeka ukuthi nokuthi. Is that your theory as inyanga? Because iBhayibheli lisho yini? Lithuka kuyiselo kubi kokubi. Hayi ngeke ungadlala abantu impela ke la. Which I do believe ukuthi uma ngizobulala like already sonke sesisonweni. Useyafa loya kodwa nje ungadlala abantu uma ungalalela kakhulu ukuthi ungaphindiseli okubi ngokubi. Ungadlala abantu. Khona umuntu okuthestayo la ngaphandle akubuka kweye. Akubuka ubuwena kanti ufihla enye into la ngaphakathi enhlizweni. Njengathi ke thina siyakona ukufihla into noma sicasukile umuntu angakuboni ukuthi ukwatile. Makufika umuntu la ufuna umhlekisa uxoxe kahle. Ntambama uyazi ukuthi hazi ubani ngijwayela lapho. Kuba kanjalo. So back to sender akusikho umthakathi. So manje sizwile ke back to sender is not ukuthakathi but manje ke mina ngoba ngifunela iBhayibheli ndani niyazi ungabuyisele kubi gogo. Okay, Dr. Kombo, I hear you. I really hear you, and of course I always say take what works for you, run with it. If it doesn't work for you, you are more than welcome to serve it out. And yeah. Okay, are you okay? Ngiright kakhulu. Okay, I'm okay as well. It's just that I'm shocked. Dr. Kombo, ngiyengizwe la I do a lot of research. Nje ngihlala incinga nje. Ngiyengizwe kuthiwa amanzi esidumbu ayasebenza into eziningi. Ngeke ngenza ne-episode lana. Was it last year zokhanye December ne? With Dr. Mthembu. Yes, last year. Yes, ekhuluma ngesidumbu. Yeah. And so ngifuna ukwazi ngamanzi esidumbu. Kahle amanzi esidumbu asiza kuphi? Like ngifuna ukwazi ubuhle bawo nobubi bawo. Nanokuthi kahle kuze kufike emanzini esidumbu kusuke kwenze njani? Hayi kezwakala. No, amanzi esidumbu ngokwami ukwazi nasengike ngakubona ngawo. Awenzi izinto ezikahle. Awenzi izinto ezikahle. Ayathakwa emthini njengoba sixoxa ngokuphindisela. Kukhona ukuthi uwathake kuleyo mithi yokuphindisela. Uwathake futhi emthini yokuthakatha. Usukuthakatha vele ngamanzi esidumbu. Ngoba even uwathatha bayawenza umdliwa ngawo futhi. Uwathatha uwafaze emzini wabantu. Kukhona inkolelo eke yaba khona kwezinye izikhathi ukuthi laba kade beganga nje begqekeza imizi kuthiwa bachela ngamanzi esidumbu. Amanzi esidumbu usukuwathatha umazi lo muntu lo ukuthi ungawabani lomthathayo. Bamgeza bakudayisela. Ngendlela ethile ke singayazi siyezwa kodwa besho kanjalo. Bese wena uyowafafaza emzini yabantu. Sekubuthakathi kukodwa nje lokho. Ungawafaka emuthi. Ngoba usuvala izinto zakulomuzi. Usuvala lesinyama. Ingakho amanzi esidumbu uma umuntu elokungile eshonile uyagezwa ekhaya kuba khona la echithwa khona. Kuhlukana imizi usiko amasiko akhona ukuthi kuba kanjani. Bese kugcineni ke sekufonakala izimbuzi kwenziwa yona indaba zokugeza. Amanzi esidumbu asuke khona abanye bawachitha khona ekhaya. So amanzi esidumbu awayenzi into enhle. Ngoba even ungahlala nawo la manje nje ungawenzi lutho. Uwafakile nje entweni yakho kanje. Ayikho into ezokulungela lapho. Kovaleka izinto ukuthi ngqi. Ayamosha.
akukho kuhle nje akwenzayo. Kuwukuthi phela kubo ayakwenza okuhle ngoba basuke bethakatha bese enza lento le efunwa wuye umuntu. Yibo ubuhle bawo lobo busuke umuntu mayethakathe wamixile nalezi zinto zakhe zokubi, akubona ukuthi kuyaphumelela lento le engiyenzayo. Ziyavala izinto ekabani, nguthumela iy'poki kanjani kanjani, kuba kanjalo. Kodwa nje mabi, awekho mahle. Wena ukazi wasebenzise like ama-client wakho. Hayi cha lutho. Hayi. Kanti lokuthakatha kwelinye igama kuhamba ngama-items. Hayi ezinye zezinto ikhona izinto engatholakali kalula ezinye. Bese sekufuna uthakathe ngenye indlela. Noma kukhona ezinye oyitholayo sekuba imfihlo yakho ukuthi unako yini lokho. Njengoba kushiwo ukuthi inyanga nenyanga iba nemfihlo yayo. So umuntu owenza izinto ezinkulu kakhulu eyifuna umqaphele kakhulu, umqondo wakhe usabalele kakhulu. Njengabo laba abathakathayo abathwalisayo kanjalo. So kunezinto esingesikhona ukuyithola abakhonayo ukuba nazo. Kuba kanjalo. So kuba imfihlo yabo ukuthi hayi lokhu nginakho noma lokhu ngeke ngakwenza. Kodwa ngokuthi intembi sekufanele vele kungaveli yonke leyo into. So thina sithakatha ngenye indlela hayi ngale yamanzi. Yiba kanjalo. Ihamba kanjani iflower? Isitholo seflower ihamba kanjani? Hayi iflower bayathenga. Hayi bayalithatha iflower. Hayi bayalithatha. Oh my goodness. I hope you guys enjoyed this episode. We need to close the episode. Dr. Kombo, your word of wisdom to the Munchies. We spoke about your church. We spoke about Isdumbu, Yamanzi Isdumbu. Sakhuluma ngobuthakathi, kuningi esikhulume ngakho. So whatever that you want to say to the Munchies, the platform is yours. Ngiphinda ngibingelela ama-Munchies sesivalelisa. Engingakusho nje kuleli thuba leli engilitholayo lokuvalelisa. Ngingacela kakhulu njengalaba ababuye babe nalenkinga yokuthi baqolwe izinyanga. Ngizocela kanjalo ukuthi laba bafuna lezimali ezisheshayo. Sengikhathele yibo manje. Anginayo leyo mali leyo. Angikwazi ukuyikhanda. Yakhandwa kwezinye izindawo amanye amazwe asekudeni nathi la. Kodwa nje mina hayi anginayo. Angikwazi ngikukhuze kangaki lento le. Bafuna lezimali ezisheshayo. And manje mase sewumphendula umuntu ngenye indlela sengathi uhlaza ngoba manje mawumbuza ukuthi ishesha ndlelana uyahluleka lokuyichaza. Wezwa kuthiwa kunemali esheshayo isuke iphumaphi leyo mali. Asikaze sizwe kuthiwa kune-report ekhona ukuthi kulahleke imali. Ngiyacela nje bangaphindi bangifune imali ezisheshayo. Cha nginazi impela. Ngiyabonga. Oh my goodness. Uchazile kuDr. Kombo ukuthi uyacela ningaphinde nimfonele nifuna izimali ezisheshayo ngoba akakwazi yena ukukhanda leyo nto leyo. You know what ngiyayithanda lento qedwe ngisho ngoba kunalento ukuthi izinyanga they are jack of all trade. And of course ngihlale ngisho ngithi ukuze ungazifake einkulumeni naseyintweni into ongakwazi ukuyenza please refrain from it. Then uzokhona ukuthi uphile impilo emthelele. Wena nje unezakho ukwazi ukuyikhanda unamasonto akho and nje abantu bayofuna ukujoyina lapho ke bangathola usizo. Kunjalo impela kunjalo. Wow. Dr. Kombo, I want to say thank you so much for your time. Thank you so much. Like, it means a lot to me and of course to our Munchies because we learn. Nangihlale ngisho ukuthi siyofunda soze sife. And le imfundo ayipheli. If you just open your mind to learning, you will learn. And unlearn, of course, Dr. Kombo, because I can learn something now. That's why we are writing books. This is why I've got the second book. Because I had to give people something new. And a lot of content is coming from my book. I'm 100% sure of that. But anyway, I want to say thank you so much. And to you, my Munchies, thank you so much. Your support is really amazing. Siyakhula, guys. And of course, my Facebookers, sometimes you can be brutal, but ngiyantanda. My TikTokers, thank you so much. My YouTubers, thank you so much. Season 20, 6 years of Munchies and Thoughts, we are still going far and strong. That note, it's a wrap. And goodbye, darlings. Thank you so much, Dr. Kombo. Nice morning.